singakanani nobekeze Ngomisitha zami singakanani nobekeze yobekezela. Sanibonani ugogo uMseleku lo enimaziyo ohlala enifikela nalezi izindaba lezi nalezi ezimnandi eziwusizo futhi kubantu bonke eziye zibanike usizo ngoba ngisuke kahle kahle ngiqwashisa ukuthi cha makunesimo esikanje kumele wenze kanje ngoba ngisuke ngigwema ukuthi abantu bangagcini bebe nezinkinga odokotela beyinkinga bebe bekhona njengoba sikhona nje sikhonela ukuthi sinisize einkingeni enisuke ninazo kube ikona ukuthi ke mhlambe ke kulo nkinga yakho ke nayidinga okuthize mhlambe kufanele ukulungiseke mhlambe kumayelana nekhaya kodwa konke lokho njengaloko siyakwazi ukulungisa engikhuluma ngakho ke namhlanje kunalabo abantu laba othola ukuthi bababelwa umzimba bayababelwa mhlambe nasebusweni konke la komasheni umuntu uyababelwa kodwa akaboni lutho konke emakhwapheni uyakubaba nje umzimba wakhe nje unongqawuzela nje wonke uthole nokuthi konke la isithweni sakhe sangasese siyababa uhlale ehwisha ehwisha omunye azanqena ukubheka kanti unqena ukubheka nje ikhona vele lento ekhona ekuyiyona lemncinzayo into eyenziwe nje kuyi ukuthi mhlambe kuyenzeka ke futhi mhlambe kube yintwala uyithola endleleni kwesisikhathi kube nje into eyenziwe umuntu noma oyithathe komunye umuntu mhlambe ohlangane naye. Lezo zinkinga enjengalezo siyakwazi ukuthi kulungise lezo nkinga ngoba kahle leyo nto le ibanga isidina kuwena mayisuka ikuphethe yenza ungathandeki kubantu ube nalo nangunangwana nje kanti yenziwa yini ilezi izinto ezikubabelayo kodwa wena obungayinakile uyitshela cha uyababelwa kanjani cha hamba uye kodokotela laba baziyo phela ngawo ubatshela ukuthi cha gogo nginenkinga la yokubabelwa emakhwapheni ngisho amashiya uthotha yababa nesitho sami sangasese siyababa kanti uthola ukuthi awusho njalo nje awukazi ubheka ukuthi khonani ikhona lento ekuyiyona ebabayo othothi uyezwe ngathi kunezinto ezihambayo khona bheka na ubone ukuthi yini le kubabelayo engathi yakahamba isuke ikhona kwesinye isikhathi ke isuke ingakaveli kodwa isikubabi isengaphakathi esikhunjeni uyezwa ukuthi uyababelwa ayikaveli kodwa izovela ifuna ke uyilaphe lonto ngoba ibanga isidina esikhulu ngendlela esimanga ingakho kumele uthole umuthi ukuthi ugqume ugeze uphalaze ukuze lento le iphele usale futhi na ugezekile ungabi nje mubi kubantu abantu bakubone ukuthi awuthandeki wane sicefe kangaka kodwa unosibani bani kwenziwa yini kanti uthuli nento enkunta abekhona odokotela ba thina sikhona nje singogogo uMseleku siyakwazi ukuzilungisa zonke lezo nkinga enjengalezo sengisho ukuthi ungahlali nalo inkinga kanti uthuli nje ulalele unayo inkinga kodwa manje bukade usaba phela uxoxa futhi ngeke uyixoxele noma ubani kodwa ugogo ungamxoxela ngoba uyazi ukuthi ugogo njengomuntu okuyena olungisa lezo zinto ngeke akwazi ukuthatha inkinga akayixoxele omunye umuntu ngoba inkinga oyixoxa nogogo kusuke kweyakho nogogo kuphela fanele ugogo alungise lo nkinga kudlule lapho kubo kuphela aphile umuntu asinda buyele esimweni sakhe sokuthandwa abantu abe muhlagezeke. Uyabonga kakhulu gogo uMseleku bekuyiloko nje ebengifisa ukuthi nginazise kona ukuthi cha zingakubambi nje uthule nazo cha bo khuluma nabantu abaziyo ukuthi cha ngicela usizo ningisize bakwethu sizokusiza nje ngeke sikiyeke unento enkinga emzimbeni kwena sithule singakusiza. Uyabonga kakhulu gogo uMseleku uyacela ukuthi nithathe inamba yakhe enzansi mangabe ukuthi nifuna ukumfonela ukuze nikwazi ukumfonela ungaqali usufisa ukuthi yamnandi inkulumo kwawunenamba kube bikhona ingakho ngakhetha ukuthi manje ngifake inamba kwenze ukuthi mawukuthi uyathanda ukukhuluma nami ungifonele ukwazi ukukhuluma nami. Uyabonga kakhulu Makhosi uMseleku ngiyabonga.